uNkulunkulu sesifikile ke njengokuhlela kwakho. Sesifikile uNkulunkulu njengokuloba kwakhe emaphakadeni. Sesizile uNkulunkulu njengokusibiza kwakho. Manje sijabuliswa into yokuthi awubabiza abantu kungekona ukufezekisa icebo lakho. Sibonga ukuthi ke uNkulunkulu laba bantu abakhona namhlanje omunye nomunye uzoyithola impendulo yakhe. Kukhona abantu abaphuma emizini yabo nasemakhaya beshiya abantu abagulayo. Sizomemezela ukuthi namhlanje ngegama lika Jesu kukhona ukuphila. Sizomemezela into eyashiwo umprofeti uIsaiah. Ethi uJesu walinyazelwa thina. Ngemivimbo yakhe siphilisiwe. Sizomemezela into ethi kukhona ukubuyisana kuwe. Imindeni ebingasangenelani izawungenelana. Imindeni ebingasahlali ndawonye izoqala ikhumane. Ngegama lika Jesu sizobuyisela abantu endaweni yabo yokulinda. uNkulunkulu siyabonga ukwethembeka kwakho. Noma kade bekhona bakade bengabaza amandla akho akithi. Kepha sabamba into ethi when you are able to do exceedingly abundantly and above all we can ever think or imagine, according to the power that worketh in us. Siyabonga uNkulunkulu ababantu bakho baze kuwe. That one man is Christ Jesus. Baze kuwe. Wena udlawo lwesulu. Oza ungephule sengishilese kwanele hawela ke umoya wemhawukelima wasinye phezulu mustosa